Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama uPastor WeNingi la ukhona khona engathi ungaphila ubusiseke uphumelele uNkulunkulu ebe nawe sibheka la iphupho likalungu ibhenge ukuthi sawubona pastor ngicela ukubuza ukuphupha la uthethiswa umuntu othandana naye kusho ukuthini. Okay, asibeke kanje. Uma kwenzeka la mhlawumbe asesithi ke uma uphupha ubona isithanda sakho sikuthethisa, lolu phawu oluvame ukubika ukuthi nizokuba nesikhathi sokuzwana nokuthula futhi nesingenazo einkathazo. Kepha ke kuyenzeka futhi uma uphupha la isithanda sakho esikuthethise kube uphawu osikwe selichaza la noma lokuxolisa ukuthi ke kumele mhlawumbe ulungise amaphutha noma ke uhlukane nemikhuba engamukelekile. Kanti futhi kuma uphupha isithanda sakho sikuthethisa uphawu olungachaza ukuthi sidinga mhlawumbe isithanda sakho lesi sidinga nje ukuthi usinikeze mhlawumbe usinake usinikeze indlebe nesikhathi sakho yabona. Kepha ke asesithi ke mhlawumbe ke sibe ngale enhle ukuthi uma uphupha mhlawumbe uxabana nesithanda sakho lolu phawu ungabe seluchaza la ukuthi nizohlalisana ngokuthula noxolo futhi libe nenjabulo. Asivale ngokuthi uma uphupha ke uzibona mhlawumbe uxabana nesithanda sakho lolu phawu osolungabe bese liyasho ukuthi ke mhlawumbe nake naphambana mhlawumbe ngokwembono esikhathini sendlule futhi anizange naba nalithuba lokubuyisana ngendlela efanele. Mhlawumbe ufuna nihlale phansi nixoxe ngokuthile ilungise ukuthile. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enandisele empilweni. Ngakho-ke ukuthi bese ke ni like le video le niphinde ke niyobona namanye ama video esiwenzile esikhathini sendlule nakhona bese ke uya like. Ngiyabonga.